Ngibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ubaba uMzobe, baba umfundisi wami egameni likaJesu. Aphinda kubaba kimi, phinde ngibingelele umama uMzobe, umama umfundisi wami, aphinda kubomama kimi. Haleluya. Ngibingelele ubaba umfundisi Khuzwayo, umama umfundisi Khuzwayo. Abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, omama, insizwa, intombi. Haleluya. Haleluya. Amen. Bazalwane ngibongelela ithuba engitholile ukuthi namhlanje kube yini ozonipha isinkwa. Haleluya. Bazalwane ngishare nje ubufakazi omncane. Ngicabanga ukuthi ngifike la eMarashanta ngo-2021. Ngifike nje ngumuntu ozofellowship. Haleluya. Kwabiza ukuthi-ke into yasekhaya yangibiza. Kwangasavumi ngihambe. Haleluya. Zafika-ke inkinga ngisakhona kodwa zahluleka nazo. Zahluleka ngoba ngisakhona namanje. Haleluya. So ngifuna ukuthi kuwe lento engakunqoba ngizona iyona kwenza ukuthi ube la namhlanje. Haleluya. Mangiqala nje ngisindiswa into engayithanda ngeBhayibheli, mafuna iBhayibheli ukuthi eBhayibhelini ngabantu abaningi abadlule ezimweni ezinzima. Haleluya. Kepha uNkulunkulu uyabonakala vele banqobela lezo zimo abadlule kuzo. Haleluya. Ngoba sithi every situation is for revelation. Haleluya. Sonke isimo kufanele kube uNkulunkulu vele isambulo kuleso simo. Haleluya. uNkulunkulu understanda kangcono uma ngabe kukhona isimo. Ngishare nje ufazi omncane namhlanje ngisayilalele khona le emishini. Wafika ubaba wathi ulele. Ngathi ngisaphumula thaya. Ungaphumuli. Na umsebenzi. Ngathi umsebenzi. Wase ngikwenze wonke okufanele. Wathi hayi. Kunengane lapha yawo ngaphezulu ngase-LP. Kuthiwa le ngane ivukwe imoya, le ngane iyangqabashiya, bayibambe yabhinyilika. Wathi hambe khona uyothandaza. Hawu uNkulunkulu ngiyoshumayela namhlanje ukubonisa ukuthi ungubani. Hayi ngihamba futhi motlana ngihambe ngifike khona ngifica abazalwane bagcwele indlu. Haleluya. Omama, obaba abadala abanwele nemhlophe bagcwele indlu, bayakhuleka bajuluke bamanzi. Haleluya. Ufuna ukuveza lamandla alento esizele la. Bagcwele indlu bayakhuleka yangqabashiya ingane ngingene. Ngisema ngingene kunosisi ongaziyo ukuthi ngikhonza nabamzobe. Athi lo sisi awe usufikile ezifu nje uyangazi ukuthi nje athi awusufikile ngithi ayisengikho. Ayi mase vula nje indlela kancane. Haleluya.
mase ngiyasondela ngifike nje ngibeka isandla phe kwengane ngabashiya bothi yabhilika ikabahlula bonke kodwa ngithema ngifika ngabeka isandla bazalwane ngathi wena moya ongaziwayo ngiyala ekhaya likaJesu oh shakathaya hey yaphambili manje ngiyabona labo baba mangamthawu kade siqalile sesijuke simanzi nabantu uyafika manje uzothi nje ingane iyathamba ngathi hayi totally believe it is done ngathi sacela ukubaleka ngabashiya kanjalo abazana ngiveza manje into esizela haleluya bazalwane ithopic engizokhuluma ngayo namhlanje ithi insali in English remnant hallelujah insali kabili khona insali enhle khona insali embi hallelujah ngizokhuluma ngayo yo2 ukuze sikwazi ukuyihlukanisa hallelujah hallelujah so insali ake ngichaze mhlawumbe insali embi uma njengoba singala etending sithi mhlambe siyohlasela emagwaveni manje siyempini siyohlasela mase kusala nje abantu mhlamba bo20 njengoba sihambe siba ngapha iyona insali leyo negama lazi lokho besalile iyona insali leyo few survivors hallelujah sibe nensali enhle hallelujah nakhona kuyadepend ukuthi kuphi lokubuhle ebeniyobenza kwase kusala labo athi umhlabeleli bayingcosana bayobezela yona insali leyo hallelujah bazalwane ngizoqala nje ngensali le18 hallelujah njengoba kusile ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngoba uma ubheka miningi imizi la kodwa ukuthi la singcosana yes hallelujah so ngizokhuluma ngalensala ezithina njengamanje abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ekhathalelo kwaphezulu engakhathaleli izinto zasemhlabeni hallelujah ngicela nje ozongifundela siye lapha ku-Isaiah 6 verse 1 kufana before aqala ufunda ozongifundela hallelujah ake sichazele uIsaiah ukuthi ubani uIsaiah hallelujah Isaiah was a major prophet uIsaiah ube ngumprofeti obeprofeti izinto ezenzeke emva kwesikhathi eside hallelujah bazalwane major prophets hallelujah kepha uma sifunda nje ngikade ngifunda nje ngumfundo uIsaiah from chapter 1 to chapter 5 uvela ukuthi uIsaiah ube umprofeti kulungile bekhuleka ubebavangela ethanda zenza yonke into kodwa bekunento ezistumbling block empilweni yakhe ekholeni kwakhe ebiyenza ukuthi bizokwenza ukuthi angabonani noNkulunkulu hallelujah from chapter 1 to chapter 5 kunento ebizomenza ukuthi angabonani noNkulunkulu hallelujah so ngicela sifunde lapha sisamchaza nje uIsaiah chapter 6 verse 1 nje kuphela Isaiah chapter 6 verse 1 wakhona uthi ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo
umsila wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Hallelujah. Verse 2. No, sibambe lapha. Ngithanda kakhulu la athi khona ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya. Ngithanda leyo part uthi ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya wambona uJehova. Shuthi ngamana amazwi from chapter 1 to chapter 5. uZiya ngakafi. Isaiah kambonanga uJehova. Kodwa take chapter 6. Ngokufa kuka uZiya wambona uJehova. Hallelujah. Ngifuna ukuthi bazalwane namhlanje njengoba silapha etendeni samakholwa impela ngiyavuma siyakholwa kodwa samakholwa kunabantu abamakholwa busy. Hallelujah. Kuno uZiya abasabavimbile. Hallelujah. Kufanele kusiqale before uZiya qala ukuze babonane noNkulunkulu. Uyakholwa impela siyabona uthandaza ngelimi ushora abashaka labashanda labahanda kodwa kuno uZiya kune stumbling block ekholeni kwakho ubhiza utholakali siyafika emahomsela ubonakali. Hallelujah. Hey, kuno uZiya asisho ukuthi awukholwa uyakholwa kodwa kuno uZiya. Hayi zolo lesifunda ohamani zolo. Namhlanje sidila no uZiya. Hallelujah. Lokudila no uZiya namhlanje. Siyakholwa sonke. Ofuthi uZiya bona ababangela ukuthi sithele singamunye. Bala nobunye uZiya. Ngoba sihlangene wena usitshela ukuthi usemsebenzini nalowo msebenzi loyo uZiya. Oh shakathaya. Ho. Hey. Nalowo msebenzi abanye lo mshado bathi umfundisi uzani lonke nikhulekele nifuna umshado beza begijima bamakholwa bashada banede bashada lo mshado uphenduka uZiya. Oh shakathaya. Hallelujah. Awuthi makhelwane yamazi uZiya wakho. Awuthi amazi uZiya wakho. Sodila naye namhlanje uZiya somnqoma ngegama likaJesu. Amnamsebenzi ofanele ukuvimba ukuthi ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. Amnamshado ofanele ukuvimba ukuthi ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ofanele akwenze ubebhizi hayi umsebenzi wakho. uNkulunkulu ofanele akhiphe bhizi hayi uZiya wakho. Uthi Isaya ngokufaka uZiya ngambona uNkulunkulu. Angisho ukuthi akufuni umsebenzi kodwa shintshani indlela yokwenza ukuze nibonane noNkulunkulu ngoba niyakholwa impela kodwa kuno uZiya abayisihlambile lokho abazoveza ukuthi ngambona uNkulunkulu. Oh shaka. Hayi bendlula nje lapha. Bendlula nje asingene esihlokweni. Isihloko sami sithi insali. The remnant. The few survivors. Njengoba ngichazile ukuthi njengoba sila thina siyinsali siyiphika insali thina makholo. Ngizocela uzongivulela nje asivulele uMathewu 5 verse 13 no 14. Matthew chapter 5 verse 13 no 14. Fundeka kanje. Mina ningusawoti womhlaba. Thina singusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele. Ubusawoti bovuswa ngani? Ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle. Anyathelwe ngabantu. Verse 14. Nina ningukukhanya kwezwe. Thina singukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ngesitheke. Hallelujah. Thina bazalwa njengoba sila kule ndawo yasemakheni singusawoti kule ndawo sifike ne-10 kule ndawo.